so long? Boss, we have been busy. We're doing some jobs. So you're busy at my time, at our time. We've been expecting you guys and you guys still don't show up in time. I did that. Stop it! Okay? Yes, boss. Time management. Time is money. We are missing out on customers because of you guys. We've been waiting here, keeping us waiting. You think we enjoy this? Albert, let's feed them to the pigs. So Buffett, since we are running out of time, there's one thing you guys can do for me. We want girls. Girls. We want girls. Did you hear me? We want girls. How many girls? How many can you get? We just need enough girls. At least 14. 14 is too little, my friend. I need a truck full of girls. Do you understand? I need a truck. Guys, what did I say? I need a truck full of girls. But the boss, how are we gonna get those girls? How should I know? That's your job. Should I do my job and your job? No, sir. But I think we don't have enough time. No, sir. But I think we don't have enough time. Who's the boss here? You the boss now. So you're telling me about time. Who's paying you? So, why are you telling me about time? Where's the girls? Get me some girls. Let's go, gents. Let's go, man. Let's go. Yes, boss. Get me some girls. Yes, boss. Yes, boss.
Sithiwe ngempela ke baba. Isikhathi sokuthi manje simtshele ukuthi sikwenzile bekufuna. Salute sesonile thina. Hello, boy. Yeah, we did it. We've got the girl. Yeah, 12, 14, more than what you wanted. Yes. Okay. Get them to the place. Yes, Yona into esifuna ke. What does seven do your future? Akwenzekile ukuthi Hayi ngabizojabula manje. Isiphethe isitafu esikhaya. Uyindini nje ya into ekhala kamnandi. izinsimbi zaziyile. Plus idakhilila. Ingimbona jayiva kabi la. Ayibona bayahamba. Phethe amakhundlele ke. Ayibona bayahamba. Bathi ngibabona. Babonile mabasaka babheka phansi. Khona lo. Into basiphethe kahle abakhamisi mabalele. Ayisiyabona. Ibisikhiye. Ake sibona akekho nozovuka namathi phela la. Uzojabula iboss abafethu. Hoda. Machita mina ngicabanga ukuthi iyodwa into esekusiyenze manje. Asijabuliseni iboss. Mthindi. Bafethu. Nyamthinda. Mthinde bezimnandi baba. Na uzojabula. Mntwana yami mthinde. Yeah. Ngazojabula agcwale vavu. Hello, boss. We are in the rooms. Yes, they are all here. Yeah, we will be waiting for you. Thank you. Bafethu. Yeah. Excess. Sobona manje. Uthi nje silindele kuyi. Abafethu. Ndalana. Angazile ninjalo. Noma chips kanjalo. Yesijabulisi Ngishayelana ama chips inyama. Ngiyanazi ithole nyanisana. Awuyila boss. Hello. Akuvuthi lesilima lesi. Beba, buka baba, Asikini, ngethela ihlazi sana. Chila siwenza icela umuntu. Sesiphelile ntwana yami. Yes. Anginasikhathi sakho. Bela. Uyayicaba le bethi. Khona ngiyaqabula Yazi ngizomusha isikhathi wena. Uyayicaba le bethi. Uzomdinga sana.
Yo, ngimoshela isikhathi. Buya manje. Ngila nemesi. Yeah. Feel. Fika mnandi. Moshela isikhathi. Moshela isikhathi. How? I'm searching your phone, our phone boss. Hello, boss. Yeah, we are sitting here. They're still sleeping. Yeah, I think everything's under control. We got guns, everything. Nobody can cut me. Hey, boss. Okay, I see. Madoda yilo muntu uthi ufuna ijola ufuna ukubona ukuthi yonke into right Ngathatha njalo. ufuna senze show ukusafe yamoshuta Abana page nefoni. manje mina madoda ngithembele ukuba ukuthi yonke into isiyezi ndoda amoshuta
Ukhuluma ngayo. Yazini wena mfana. Ufuna ukuba nje nawe. Julien ufuna ukuba nje wena. Julien mafela. Amantombazana wena wena. Matavi. Ndio. Asisiliwe, asilima la. Baba ringa. Ngabe ngikhona boy. Yes. Una makamera. Yes. Sibone everything esizwe ngalo. Nithi abantwana. Amataba vele ngifuna ringa ndoda. Ringa shelisikhathi. Ringa wena man. Ringa bafana bami. Ngihlehle emuva ngiqedisa. Ngikhathele unokhoma ngesibhamu. Ayehlise mfana. Uzokhoma ngesibhamu. Ukwenzani? Yes, ukuzile ukuthi ziphi ingane. Wakutshela ukuthi awazazi. Yazi. Yabo nomkhaba sayo. Ne surprise. For wena boy. Enjoy. Kahlala kahle. Bafana bamhomla the session. The session. Baba, asinandaba thina siqala ngalo. Asiqale ngalo. Yawina ndoda nomenzani? Ndoda. Ngibuza ukuthi ziphi ingane oyithathile? Bafekunenkulumo bafethu. Okay. Sizangabona ke. Ngiyamsusa la endlini. Bafethu. Ziphi ingane ndoda? Ringa man. Yini mama? Ngizindala. Ukuthi ukhulumile amandla ngicela ngiyeke noma siqede ngishilo okay ayahamba thathe lapha shokholo lokuthi wena bana lapha lokuphumela yini kamisa njalo Tandaza wena. Tandaza ufanele mfana. Futhi Cala kuphi? Ngisala abantwana madoda. Impilo sasehlahleni.
It's okay.